Ubani ongazi ukuthi ujabulile lapho uthungathi ujola nogwala? Ubona ukuthi wena khona into ayenzayo nothungathi? Kuyiqiniso ngempela lokho okushiwo uLwandle ukuthi ngempela ihlazo lelo lenza la emphakathini. Kuyiqiniso futhi kuyihlazo ukuthi uNokuthula indodakazi eyigolide ihambe ivulela abafana amaphala lawo bonkosi abalala ngensangu bevuke ngensangu. Imithi ngikhuluma nje kumanje imithi. Ingane ngitshelile ngokwenzeka phakathi kwakho noJabulile. Futhi ngezwa ukuthi nani noJabulile khona la nibonakale khona nobabili. Into ozongifuna ungenzele yona ukuthi uhluze ingqondo ntokazi. Ishonile ilanga la. Ah, singenile ke yabo. Hawu. Babashe. Babashe. Sekuzokhulu wakhe awusaqondi lutho. Yini vele uzoyiqonda? Ngoba uthe uma ubuya kulama interview yakho, awulungcono uthole imfudumalo kakhethiwe. Hayi, kanti usho loo nto leyo. Usine kani? Abiphi lengane? Hey wena kuthule. Hey kuyokuqoqa wengane yami ukuhlwa, kuzokuqoqa ukuhlwa. Mina nginenkinga lapha ekhaya. Ngilahlekelwe uNokuthula, akabuyanga izolo, angazi noma usebuyile yini manje ayikho owambona kunini. Mpendulo nawe ungisizi ngitshela nje into engiyazi kwazi ukuba uyazi phela ubungeke ukwembathe nomuntu ofunda ibanga leshumi wena ufunda u-grade 11 ngaphandle kwesivikelo ubungeke uqane nogwayi uqule inkamba yikafaro ngapha ubuqala umndeni. Makhosi niyaphila kodwa? Siyaphila mntanami kodwa ungenwa ney'cathulo endlini yamakhosi. Sengikhohliwe makhosi ngiyaxolisa. Eh, thatha ucansi lolu hlalile. Ngithi manje ngenziwa ukuxakeka. Ingakusiza noma mhlawumbe uzohlola. Hayi lutho makhosi angizile uzohlola. Inkinga yami vele ngiyayazi. Ngizocela nje umuthi wokuxosha imoya emibi. Imoya emibi leyo. Shuthi ngizothi abantu bayangithakatha ngapha nangapha ngoba nginenkinga impela. Ngivele ngibona izinto abantu abangayiboni. Izinto ozini zona lezo. Iy'poki, abantu abangasekho, imimoya nje makhosi nawe ongayicabanga emibi ekhona emhlabeni. Wenzani wena ntombazane yami? Umakhosi ngabe uqonda ukuthini? Hayi, khuluma iqiniso wena wenzani? Makhosi bese ngichazile ukuthi ngibona izinto abantu abangayiboni. Siyakhuluma iqiniso. Yini owayenza wena? Wenzani? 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 Ngathi Wenzani? ngenza iphutha impela ngokuza la ekoqala ngisindisiwe mina ngaphethe inkosi. Bengiyakuthola ngempela la. Angishongo susile isidwedwe sakho sosithola lapho sithole khona. Apha mangapha. Ngempela usungayithi ungabusanje emgcwabeni wamangobese uhambe ulala emzini yabantu yini inkinga yakho? Ma nifihle kanjani lapha yazi angibe ngisakwazi ukuthi Hey wena mani. Emva kwesikhathi esingaka uma ubuka mina ungibona ngiyini? Ubonani uma ubona uma ubuka mina nokuthula? Emva kwesikhathi esingaka ngikondla wena ukhetha uzomithela amaphara la ebhamshela. Ngiyaxolisa ma ngiyazi ukuthi ngikuphoxile kodwa kube yiphutha ngize. Hey! Ayiphiki ingane yabantu weJesu. Kube yiphutha. Yiphutha ukuphuma ekhaya uhambe uyobona umfana ufike umkhumulele ulale nawe uzumithe. Iphutha kanti yini la kuwena? Usukumemeza phela ma sekuzozokuzwa abantu. Nokuthula. Nginandabani nabantu? Wakhuliswa abantu wena. Wawukuphi nabantu? Uyihle kulaxazile ukhuliswa yimina. Sizovela kodwa isisu lesi bazosibona labo bantu basabayo. Hayi phela ma iy'khathi ey'shintshile manje uhulumeni usinikezile iy'xazululo zazo zonke iy'nkinga. Mina ngicabanga ukuthi ngisikhiphe nje lesi sikhona singaveli. Hhayi-ke ntombazane yami nalokho engathi kuyokusiza phela mina igama lami lihlonishwa kabi la endaweni futhi ngisho enkonzweni ngithenjwa yiwona wonke umuntu. Ngithini ngempela umthethweni kumele? Yini kwenze njani manje ucingo? Kade efona nje lo muntu la. Hayi nkosikazi, lo muntu akabalulekile impela nje futhi uyangicasula. Yazi la nkosikazi bengicabanga lana ukuthi ke ngicele emsebenzini izinsukwana nami ke ngibuye ngizochitha isikhathi nje nomndeni wami. Kwenze njani? Ushona kasamukela konke lokho kwenza ukuthi uhluze umqondo. Hayi cha nkosikazi kanti ke nami ngiyabona amaphutha ami kanti ke nomngani wami ucele. Ubelokhu engibelesele ngayo le ndaba yokuthi mhlawumbe ukuhamba kasamukela kungenxa yamaphutha ami. Kanti ke nogogo umeyenzwayo nayo bengitshele kanjalo nkosikazi. Uqinisile vele. Buka nje nala ngaphandle indlu wayishiya injani awuyiqedile. Sesiyihlala emphakathini. Hey, yazi ngikhumbula lo wamphephetho wami ngangimkhethile. Ngibophezele kuyena ukuthi ngiyoba naye ebuhleni nasebubini. Mhlawumbe nkosikazi kunento okumele ngikutshele yona nkosikazi. Eyi ngibonge kakhulu mfethu yazi ungisize ngakho konke simbeke kahle nalo mfana omncane. Eyi isosha lami madoda eyi. Ya nami ngiyathokoza ukuthi umsebenzi wakho uhambe kahle kumfihla. Kodwa angiyona-ke lento engicela ukuthi ungenzele yona. Ngithe fonela uNokuthula umazise ukuthi kumele nazise abazali benu ngale nto. Bese ngithola nesixazululo. Awu Mpendulo mfethu ubona ukuthi njengamanje mfethu. Ah ah asinganxakisani ngamazwi bonkosi. Yazi ukuhamba kwami la eduze kwakho kukwenza ukuthi walahlekelwa umqondo. Sisuka kude mina nawe. Mumva nje wena usubhema ogwayi. Uyaphuza uhamba ubusuku umithisa nezingane zabantu. Wena nje fonela uNokuthula umtshele njengamanje lento ekutshela yona. Okay, ake ngenze njengokusho. Mina ngisazi-ke ngempela ukuthi ngingenelwe yini la ekhaya. Ukhipha isesuzona zonke izinto. Yindaba wena sisi ungamxoshi lo khona uzohamba uhlala nento yakho uzoqaqeka la equmeni. Hayi, nawe lwandle awusizi ngalutho nje kuyona yonke lento. Bona uba abantu bangangibuka kanjani nje sengixosha ingane yami ihambe iyohlala nendoda. Uchaza. Uyakhala. Ufakela uspeaker kona soza sonke le nyanga yakho. Hello? Sithanda sami unjani kodwa? Ngiyaphila bonkosi unjani? Ngiyaphila mfethu. Ade ngikuzame ecingweni ngakutholi. Phela kumele ukhumbule ukuthi kusamele silungise le nkinga yethu esibhekene nayo. Yabo le nto yakho ukuthi ufuna ukukhipha isisu mfethu ngeke izisebenze. Ingane yami phela leyo. Bonkosi nawe yazi nje ukuthi uma ngethandi le ngane. Nami ayikho option enginayo ngaphandle kokuthi ngisikhiphe lesisu. Wena nje kumele ukwamukele ukuthi senze iphutha bese kungamele siphinde. Kahle kahle mfethu ufuna ukuthini kumina? Bonkosi mina ngikaze ngakuthanda ngangivele ngiyididekele nje. So wena amukela ukuthi lento yami nawe iyaphela nje kusuka namhlanje. Thula please. Yazi kodwa ukuthi ngikuthanda kangakanani. Kahle kahle mina yini lesengiyenzile le kuwena ngifelani vele ngifelani kahle kahle mina vele. Noma mhlawumbe ngoba ngingasebenzi ngingenamali. Ithana. Yewona mfana mani. Awuzi ingane yami ukuthi ithini kuwena. Angithi iyasho ukuthi ayisakuthandi. Ke ngithi ke ngizwe nje ukuthi uke waphinda wabonakala naye. Seyicishile-ke nale foni. Into ethiwa nike le. Hayi, bhekana nembila ithutha sesizwa izwala mhlophe ebhabheni. Hayi, kushubile. Kodwa-ke into esesisalele yodwa-ke manje ngasisebenzela. Ukuthi utshele bonke abazali bakho ngale nto yenzile. Wegwala. Sacela ukhulume phela. Ngoba ulokhu ungitshela ukuthi awuthembekile, uyaxolisa. Gwala, ubusujola. Yazi ngifuna ingculaza mina. Hayi kahle kahle nkosikazi lo muntu lona uyamazi nkosikazi. Futhi ke ngiyasola ukuthi khona into angifakele ngoba njalo ngazo zonke izikhathi akuvumi ukuthi ngiyeke ukucabanga ngayo. Ngicabanga ngayo ngazo zonke izikhathi noma ngithi ngithi ngiyazama akuvumi nkosikazi. Wemphephetho, angithi asizokwenza nini limi? Umthetho wakuthi ungayibambi ingcingo zami kwenziwa yini? Hayibo, wejabulile. Awuzongena phela la ekhaya ukhahleleka nje. Kahle. Ikhuluma ngozani bese nikhuluma ngaso. Kahle nkosikazi. Cela wonke umuntu la endlini ehlise umoya. Ufuna mina Dinawe? Hayibo, nange sembiza nangodinako. Kwenzakalani la? Nazi thina ngifuna emsindo. Thanda ukufihla ingane yami zolo lokhu mina. Hayi kanti isidingo semsindo asikho. Angeke mina ngithwale idombo lesibe salipheka naye gwala. Dineo, uthe vala umlonyana wakho wena manje. Mphephetho, isibongo lesi sengane sibuyile. Sihlupha mina ubusuku nemini wena uhlezi upholile nomfazi wakho la nidla kamnandi. Sasinawo okokuqala kule nyakanyaka. Iy'bongo zami manje uzokhuluma ngazo. Yabona nkosikazi, lento engihlale ngisho. Njalo uma ngithi ngiyazama ukulungisa izinto zami kunye nomndeni wami kanye nami nkosikazi. Lo muntu akafuni ukuphuma empilweni yami. Wejabulile. Uqonda ukuzongitshela nje le mzini wami ukuthi wena ubujola nendoda yakho. Kanti-ke intombi ayidumi kanjalo uma ngabe izosuka. Uyabona yena lo kuba ngishayela nami ngamqoma njengoba nawe wenza nje. Ye, umkami lo khuluma ngaye kanjalo. Uma wey'ngane zami, nkosikazi wami. Uyini wena usaqhamuka manje esihamba sibhidliza imizi yabantu. Ngithe phuma la Dineo. Phuma Dineo. Ngithe phuma Dineo. Ayizophela kanje. Ngingachaza mama ekhaya. Ngingachaza mama ekhaya. Mama bese. Ntombi kayise mntanami. Noma unganakala kanjani ungayixovi imizi yabantu. Khululeka ma ngeke ngiyenze nje mina leyo nto. Ayi. Cha ngishiso ukuthi ngoba phela iy'ngane zanamhlanje azisakwazi ukuthi ziyibambe. Kodwa ke mina bengasafuni ukuthi ube mngane wale ntombazane okuthiwa ujabulile. Khululeka ma, ngiyazi singane usho njalo. Mina nojabule sesibe sesibe abangani isikhathi eside. Akusho ukuthi akwenza nami ngiyakwenza. So nje khululeka. Awu ngingajabula ke makunjalo. Kodwa ke awungixoxele. Ngampela ngampela wena uqonda ukuthi wena uyoze ugugele la ekhaya ungagani. Hawu ma, qonda useke mdala ngaleyo ndlela. Cha, angisho ukuthi usumdala ngokuthini. Ukuthi mi wena ule kwahamba uyiswe ingane zakho nje. Angisakuqondi noma una umkhwenyane noma kwenzakalani nje ngawo. Kanti kukhululeka mase ngimtholile ongithandayo nami engimthandayo uyokwazi. Hawu ma awusho, awunawo nje umuthi okwenzisa umuntu akuthande noma akushele. Awu ntombi kayise usuthini manje? Hawu ma, ungizwe kahle awunawo umuthi ukuthi umuntu akuthande noma akushele. Kodwa mntanami kungeke nje uhlale nathi kuphelele isonto leli lisombulukayo. Ngiyaphoqa mina ukuthi ngihambe. Njengoba nje nensika la ekhaya seyalala kobandayo. Nami angithandi ukuhlukana nawe nomndeni wami. Kodwa kumele samukele ukuthi siphila ngaphansi kwendlela esikhanyelayo. So siyayidinga le nkece yakhe ukuze sikwazi ukuthola okuya ngasethunjini. Engani muva nje nina anisafuni ukuya emasimini. Ungayiphathi lo mntanami. Ubona nje sengishaya kabili kathathu vele ngikhathale. Kodwa ke wena-ke uma ucabanga uzobuya nini? Mhm. Ukufa kwesithembiso kuhambisana nokufa kwenhliziyo ngakho ngeke ngikwazi ukukuthembisa. Uyobona ngami nje sengiqhamuka nje. Hawu, sengaze ngihambe ukhethiwe engakabuyi uphi yena? Hayi. Ngiyabona ukuthi uye kunomngane umngane wakhe lo Nokuthula bozama ukuthi bafundisane indaba zabo lezi zesikole. Phela uthathiwe nase-university. Futhi-ke akave eyimiseleke impela-ke manje ngempilo. Ngidabukelele udadewabo lomdala owakhetha ukuzala. Ayikho into ayaziyo ukuthi nje kuphela kugqilazeke amaNdiya-ke koze kube yelo nkathi ngoba nami ngeke ngize ngiyimele indaba yakhe. Nami ngeke ngimele ukukhulisa le ngane leyalahlwa nguyise. Kodwa uma sibuyela emaqinisweni udadewethu usesikhokhele isenzo sakhe. Ngakho kuzomele simuyise ukuze azoya esikoleni okanye aye emakolishi ukuze azokwazi ukusebenza into esile. Ayeke ukusebenza ingane lena ayikhulise ngani? Ngoba phela ubona nje ihlupha mina nokhethiwe. Nami ngikhathele manje. Ukubaleka kwaba kwengane akulona iphutha lakhe. Mina ngizokhipha kwelami iphakethe ngimbheke umshana wami angithandi naye. Shanas. Tshela ubaba akuthengele noma yini oyifunayo, okay? Hayi, cha wena isihe. Angazi ngoba nami ziningi izinto Nginezinto engifuna ukuyilungisa la phakathi kwale mizi ey'ngalungile. Kodwa-ke ngeke ngisho lutho phela. Uma ukuthi wena uyazazi ukuthi unemali eningi kulungile. Kuzoqhubeka. Ngiyakuthanda amadladla. Inkinga nje ubuye ungidide nokho. Ayi, sacela ningikhiphe sibaleke. Hayi, kulungile. Asambe. Ubani-ke manje futhi lo? Ah. Phakamani, hawu, awuyenzi umsangano owenzayo. Baba, angithandi indlela izinto ezenza ngakhona. Bengifisa sikhulume. Oh, ufuna ukukhuluma, ufuna ukukhuluma nami. Sheshisa ngapha ngimatasa mina la. Phakamani awuzositshela nje kanjalo. Okokuqala uwena nje. Khethiwe, ibambe lapha. Baba, lento oyibona laphana mhlawumbe yenzeka kodwa ngaphandle kwento esethi. Mina nawe sisuka kuphi? Kaze asibambisene. Futhi uyazi bengifiselwa yimina nje okuhle kodwa Khethiwe. Ungenza njani ukuthi kuhambe ngemuva? Phakamani. Ngicela ungitshele. Ya, ngiyakuzwa lapha, ngiyakuzwa uyachaza. Kodwa manje uchaza nje awuzazi izinto ezenziwa uKhethiwe. Ukhethiwe mina uma ngimfonela akayibambi ingcingo zami. Ukhethiwe uma kumele sihlangane uhlezi ethi umatasa umatasa. Vele ngisuke ngimatasa Phakamani. Manje kumele Imaka ngithi bengisakhuluma. Usho phela uma sesiqedile ngiphume ngihambe. Ukhethiwe lo ngiyamthanda mina. Kodwa manje yena ngathi uyayidlalela nje la kumina akayazi into ayenzayo. And wena lo nto oyishoyo ukuthi lapha kwangekho nhloso kungenzeka ukuthi kuwena kunjalo kodwa kuyena asazi. Mana, uqonda ukuthini? Ngiqonda ukuthi kungenzeka ukuthi wena umthandi kodwa yena uyakuthanda futhi ufuna nithandane. Khethiwe. Uyabo? Mangobese, nkosikazi. Ngiyazi ukuthi ngikubonile nkosikazi. Ngiyazi lokho kwenzekile phakathi kwaleli khaya lakubo nakwamukela neze. Sanda kufihla nengane. Bengicela nkosikazi ukuthi ukhohlwe yikho konke osekwenzekile. Besibheke emuva lapho sivela khona nkosikazi. Ngibhekeni baba. Ngibheke ithembiso ozangithembisa zona ukuhluleka kuyigcina. Cha nkosikazi, phela nami ngingumuntu nami nginamaphutha njengawo wonke umuntu. Bengicela nje nkosikazi ukuthi ke siqhubekele phambili indlela zethu. Sibonane indlela zethu ziye phambili nkosikazi. Indlela zini baba esizoyibheka. Angithi kumanje indodakazi yami yokuqala ngiyazi nokuthi yafela phi yafela khona. Ngenxa yakho njalo baba uxabana namadoda angenanhliziyo. Kuyimanje uSandile uhleli akanamama. Angazi noma noSamkelo ungishiye nje kungenxa yakho yini. Nkosikazi ungayibeki kanjalo. Phela nkosikazi ke mina ngimisele ukuthi ngisekele wena. Futhi nginabazukulwane bethu bengimisele ukuthi bakhuliswe nguwe. Uma ngabe nkosikazi mangase nje ngiphinde ngiyakuthembisa nkosikazi mangase ngiphinde ngenze futhi elinye iphutha. Singiyanxusa nkosikazi siyothatha kamasakana akho ngoba nkosikazi uphume uphele phakathi kwaleli khaya. Akunamasaka baba mina ngingawathatha. Ngiyephi uma ngithatha amasaka? Ngibuye ngibuyele kukabani umuzi? Mina ngeza lapha ngizokwakha umuzi wakagwala. Futhi mina baba anginawo umgqomo la ngizobulahla khona. Into engizocela ungenzele yona ukuthi-ke uzame ukucela inhliziyo yakho ubize umdala akusize kuzo zonke lezi nkinga esibhekene nazo la ekhaya. Ngicela siguqe baba sithandaze sincenge umdala asisize. Khuluma phela Gwala ucele. Nkosi baba, ngiyazi baba, ngiwenzile amaphutha. Ngiziphulile izinhliziyo zabantu. Ngilenzile iphutha, ngingenile baba ebumnyameni. Ikakhulukazi nangu unkosikazi Msolungileyo ongibekele yena ukuthi sibambisane Msolungileyo empilweni. Bonakele Msolungileyo ukhazimula ngoMsolungileyo. Bona ludlulisa konke amaphutha esesithe safika kuwona. Bonana ngolwezezulu kubona ukuba wena uzothi ukhazimule. Kuthi konke amaphutha engiwenzile ngiyibeka phambi kobuso bakho ngiyilahla phambi kobuso bakho ngolwezezulu. Ngicela ubukhona bakho Msolungileyo ukuthi ube kunye nathi phakathi kwaleli khaya usigcine usilondoloze uchithe konke kungenabo ubuthixo wena buNkulunkulu. Konke lokho sikusho sinxusa manje naphakade. Amen. Ma, baba. Ngimoshile. Lento kumele ngintshele yona.